Sanibona noyingane zawethu anginimelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkesa. Mina ngimfeza ngututhu wakho manje bathi ilast bona makumele mhlambe ukuthi usemusha kuleli khasi saphinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu group A suphumile lapha ke weKhuphuka nezakho sibona inkunzi umcimbi ohlelwa insizwa lapha nesencane ulungelo umfokavelano waziwa kakhulu neleka ngelovi lapha uzokuba mhla ka4 May ku2024 eCorrespondent eThekwini lapha ke ngase ML Sultani Durban University of Technology EDUT. Nganza kwethu ke ipost ekadilinde kakhulu lapha nohlala abaculo kuyibona bazoba bashana amakhanda group A lapha nesidedeliwe ke kwazise lapha la kushube kakhulu lapha. Nganza kwethu angahle isikhathi sakho ngikusholo unumber 1 uSmilofu amageza amahle amavikela mbuso thwasa lekhansela ubawubheze ecala kosamagcokama umdumazo unjoko omacecece kusikweleti ugwatsheni ujivers emnike kanjalo no jivers emnike lapha nomzukulu. Izona ke insizwe ezobehlana amalonda lapha ku group A. Group B ke nganza kwethu sike sakhuluma ngawo lapha nawo uphumile lapha nevikini esiphuma kulona group yona abacula abafana njengoLimit omjabulisi lapha ke insizwe lapha nezisencane endimeni umculo maskandi insizwe ezifana nomenze esifikile impela endimeni. Bafethu angazi mhlawumbe mangabe ubona ugroup A ukuthi mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula wena ukuthi ubani ozokhala emuke nalesi samba sika 100,000 noma rand. Esinye futhi isehlo esishalwa kakhulu lapha izandla lapha isehlo sokuthi ke kukhishwa abaculi ababekhona ngonyaka odlula lapha abafana noKhuzani kanjalo futhi neGcokama. Ngaza kwethu sikushayela ihlombe elikhulu lokho hayi ngoba mhlambe abaculi abangongoma yayonya lapha kodwa ke sekuboniwe lapha ukuthi ke abaculi sebazuzela ikhulu lapha nemculo maskandi, so sekumele bantike okanye badedele abanye ithuba ke nabo ke futhi bazoba inxenye yalomcimbi omkhulukazi eKhuphuka nezakho sibona inkunzi. Kodwa ke abayona inxenye yecompetition ke lapha ke weKhuphuka nezakho. Namhlanje lithindo lwakho ngalolu daba ake sivele hlana comment section ongixoxele kwanzi ukuthi mhlawumbe luthino lwakho ngalolu daba. Ngaze ukuthi mina ngelesibone sengiboma njalo nyanthembeso inyabo yafuna ezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.